ngelela abona umthebe bethu mashobali sho ngiyabingelela ngiyabingelela kwelika Kristu Jesu igama apostoli ngiyathoba baholi bonke bafundisi omama obaba intombi nensizwa ngiyabingelela kwelika Kristu Jesu igama amen thatha nje lithuba ukuxolisa ukuthi ukho kufana nababaholi ukhohlwakele amen haleluya amen solo umela kwabudala amen umela kwabudala ukhohlwakele bishopi amen hey bangwele asifundeni la bese ngihlala phansi ngidedele umpostoli ngingachithi isikhathi asifundeni incwadi kaEzra chapter 6 verse 5 amen ake ngihlabelele nje lo mhlabelele ngishintshe maybe ngizoshintsha kancane ikhasethi amen amen uyasibhekela mbulu wami incwadi kaEzra chapter 6 verse 5 amen izoya nje kudaba ushopi ebeka kulo Jesu ngomami verse 5 futhi izitsha zegolide nesiliva zendlu kaNkulunkulu uNebukadinezari azikhipha ethempelini eliseJerusalema waziyisa eBhabhiloni mazibuyiswe ziyiswe ethempelini eliseJerusalema kube yileso naleso endaweni yaso haleluya haleluya isikhathi lesi isokubusa kukaDariyo iphelele lapho ubishopi amen sekubuye eBhabheli ubuyele eJerusalema ithi iBhayibheli sekuqediwe-ke ukwakhiwa kwethempeli haleluya uphima isimemezelo haleluya ukuthi-ke ayilanga haleluya njengoba eza nje umpostoli zikhona ezakhishwa ayilanga haleluya uke wayibona la uhlala ngakhona ngomgqibelo ekuseni haleluya ezinye zihamba zicula zishaya kancane zihamba kanje haleluya ayilanga haleluya kodwa uma zilandwa-ke maluleka kube yileso naleso endaweni yazo haleluya akube yileso naleso ukuze-ke zingagcini zishayisana akube ukuthi naleso uma sifika siye endaweni yazo naleso akungatholakali sekufika okufanele ngabe uyavangela afune ukuba usenior bishop
Ake kufanele ukuthi ngabe nje u-SG. Haleluya. Usibulana nje uyisitsha esihleli la uhleli khona maluleka nami sekafuna ukuba usirious. Kodwa akube yileso naleso. Haleluya. Wake wabona abomama bakade kuwasha isitsha. Kuba yileso naleso. Awakwazi amasoso ukuhlala namaplate namakhona uzoshayisa. Akube yileso naleso endaweni yaso. Haleluya. Haleluya. Ufuna nje ukuthethela umpostoli. Angizukhuluma ukuya kade kodwa nje zikhona ezinye zakhishwa umuntu. Haleluya. Ezinye nje azikho zakhishwa umuntu. Uyazi ukuthi ngaza yakhona uma zifika bafike bayibukele kahle. Haleluya. Kodwa njengoba sizolandwa nje akube yileso naleso endaweni yaso. Esihlabelelayo asiye endaweni yaso. Haleluya. Esishumelayo asiye endaweni yaso. Haleluya. Kungaphambani ukwenza kodwa akube yileso naleso endaweni yaso. Ngiletha nje lo mlayezo bangcwele ukuthi kungenzeka ukuthi la kukhona isitsha esakhishwa inkosi uNebukadnezar. Haleluya. Ilanga lokuthi namhlanje asilandwe. Haleluya. Asilandwe siye leso naleso endaweni yaso.